Siyabingelela emakhaya, sanibonani bazalwane. Nikhuluma noThandazo, umbulazi omnyama, umzilikazi kaMashubane. Ngisejuzi ngokuhlala eZola. Ngizothanda namhlanje ukuthi sizokhuluma ngesidalwa. Okwakuthi ngalesa sikhathi sisaphila, sabona ukuthi hayi impilo inzima, kuyahlushekwa la ekhaya. Waphuma umuntu wahamba wayofuna usizo ukuthi kuzophunywa kuloko kuhlupheka la ekhaya. Uma efika lapho eyofuna usizo khona, enikwe into ezokhipha ukuhlupheka kule khaya lakhe, kodwa lento isikhathi mesihamba iyaphenduka iba yisitha. Kukhona abantu abadlule ezimeni ezinjalo. Wazithola esesitakile umuntu nalento ayilanda ethi uyofuna ukuphila, wanikezwa into angayicelanga. Sikhona lento la ekhaya iyaphila, iyaphefumula, idiliza kwasani la ekhaya. Yisilwane esingene la ekhaya, hayi ngenhloso yokuthi kwakuzobulawa umndeni, kodwa kwakuzolungiswa. Kanti lo muntu oye kuyo ukunika lento wena ongayicelanga, siyazi ukuthi kukhona abantu abadlule ezimeni ezinjalo. Namhlanje lezo zinto zibaxakile. Usehambile-ke lo muntu emhlabeni. Akayibona indlela ukuya phambili. Angithi ekufeni kumele sazi ukuthi siyahamba. Kuyahanjwa ngale. Indlela ikhona njengangapha, kuyahanjwa. Mebona ukuthi indlela kuvalekile phambili, ngale nto ayilanda wayilethe ekhaya, uyasha le phambili. Hayi bayabuya. Bayabuya hlobo zami, bayabuya. Babuya, abuye umuntu azoba inkinga la. Nina nazi ukuthi namngcwaba kufanele ngabe uphumulile. Angithi kuthiwa rest in peace. Anga rest in peace umuntu abuye la kini. Athi ngisizeni. Omunye-ke akazelanga ukuthi ngisizeni. Indaba yami lana-ke. Lo muntu njengoba-ke esehambile emhlabeni. Uma ebuya, ubuya uzongena komunye welunga lomndeni wala ekhaya, uzolisebenzisa. Lo muntu akangeni noma kubani. Kufanele sifunde ukuthi umoya uma uyongena kumuntu awuveli ungene. Uqala ufunde isimo somuntu. Makuwumoya omubi ufuna umuntu onenhliziyo embi, oroshesha adineke, orongena kubekezela. Uyabona nje labantu abanjalo, umoya omubi bese uyangena. Nomuhle yingakho kuthiwa mawunesithunywa kufanele kube nenhliziyo embi, ngoba loya moya uthe mawungena kuwe wabona inhliziyo yakho, wasuyangena. Namhlanje uguqukile, ushintshile. Yingakho kunezwi elibuzayo uJehova athi ngakwenza waba umvino omuhle. Shintshwe yini namhlanje? Usho njalo encwadini kaJeremiya. Manje-ke nalomoya omubi uyakwenza-ke lokho, ungene ngoba ubone inhliziyo yakho. Mawufika la ufikela ukuthi lento ayilanda yena esaphila, ufuna ukuthi iqhubeke isebenze, isetshenziswe yilo muntu osaphila la ekhaya, afirikanye umndeni. Angazi noma ngiyazwakala. Firikanye umndeni, izinto zabantu la ekhaya zibe mapeketwane. Nisabathe niyalala, niphuphe nilala nabantu. Nithi niyalala nivuke nicatshiwe. Nithi niyalala akulaleki nakula makamera. Nibowazi-ke ukuthi ilento yalandwa yilo muntu owahamba la ekhaya. Angithi wayishiya yona, isele-ke la ekhaya. Kodwa-ke yena njengoba esengale engasekho ngapha ezweni leli thina esisasekulo, uzofuna lo moya, uzofuna umuntu ozomsebenzisa ukuthi makaqhubeke nalento zakhe ayishiyile la ekhaya. Utholisakala ukuthi uyawina. Kuba khona azomthola ngempela. Lo muntu-ke bese kuba uye o-take over.
Lento ke ayisasebenzi njengoba yayifikele ukuzokhipha inhlupheko emndenini. Kodwa manje ngoba ayisagcinelwa isiko layo owawutshelwe yona mhlazane eyoyilanda, atshelwa umthetho, akasekho-ke manje. Laba abaselabazi lutho bayamangala bona balibele kunama-attacks njalo ebusuku la ekhaya, baze basizwe yimikhuleko. Lo muntu lo hambile, loyo moya lo usungenile-ke ngithi la, usengene kulo muntu. Kodwa manje akasawuqhubekisi ngendlela ayeyilande ngayo lento ukuthi makuzokhishwa inhlupheko ngayo. Hey, angazi noma ngiyazwakala. Sekangenile-ke kulo muntu, lo muntu okungenwe kuye. Yanithakatha? Uthumela ley'lwane kini. Lesilwane esesisele kuye sekuthunyelwa kini-ke manje. Hamba umvimba, hamba umhlanyisa. Hayi, nayo iyafuna ukuyosebenza ebusuku. Lezi zinto zobuthakathi, soyixoxa le ndaba. Lezi zinto lezi zobuthakathi ziyabahlupha labantu abathakathayo, ziyabathuma ukuthi ngithume. Namhlanje ngiyolala nobani? Nokrinya bani namhlanje? Uma lena lo ongeniwe engayisayithumi, yamshaya. Ithi ngithi uzongithuma, ngithi uzongithuma ngiyakuphi namhlanje. Abese naye-ke ayasho ukuthi ayihamba kuzibani namhlanje nakuzibani. Ukuze yena lo ongeniwe ezokwazi ukuthola ukuphumula. Abanye abathakathi ngoba befuna, kodwa kuye kwaba nesimo esibaphoqayo bazithola sebelapho. Ngikhulumela indaba yokuthi umoya ucela uyazizela. Ngaphandle kwalaba abazilandelayo, khona abangama-victim bazithola sebethakatha bengama-victim. Lo moya walo muntu yidlozi. Njengoba-ke wena la ekhaya mhlambe kukhethwe wena-ke ukuthi Mthandazi, Mtanazi, bani, so ungenwe yisithunywa la ekhaya. Umndeni lo wala ekhaya kuzokhuleka wena, uzoba yinsika yalekhaya ngokuthi uzoma ngomkhuleko. Kusho ukuthi uwe okhanyisa isibani la ekhaya ukuze abanye bethole imisebenzi, imishado, bethole nezindlu, imoto, bebusiseke, bephumelele. Kuxhumekeke ekuthanini wena okhethiwe Mthandazi. Niyayizwa le ndaba? Khulumani bathandazi. Niyayizwa le ndaba ukuthi kukhethwa wena ukuthi imele umndeni. Uzowumela-ke ngazo zonke indlela lezi esizibalile ukuthi kuzokhuleka wena. Abanye bayakhuleka bayasonta, yebo siyabona, kodwa wena umisiwe zithunywa zala ekhaya ukuthi wena uzokhanyisa isibani, wena uyakhuleka, kuqhaqheka amafindo, kuqhaqheka ini. Lento-ke izoqhubeka. Ngingakayi phambili ngifuna ukuveza ukuthi akekho umthandazi ophuma ekhayeni elingenaye umthakathi. Lezi zinto angazi ukuthi wayizimesha. Once kwaba khona umthandazi khona umthakathi emndenini. Leliya dlozi elalanda leziya zinto zobumnyama lithi lizosusa ukuhlupheka la ekhaya. Leyo nto leyifana nokuthi ubese uthakathile umndeni, unaware ukuthi uthakatha umndeni. Kodwa uhamba seke yazi ukuthi kumoshekile emuva. Angithi akayibona indlela phambili, uyabuya ezongcolisa lezithunywa. Angithi Mthandazi wena usungumthandazi, so ulungisile konke ekhaya, uzongcolisa lezithunywa lezi ehlambulukile. Uma zithi ziletha izibusiso, qaphela kukhona isikhathi lapho oke wakhuleka kakhulu ngalendlela ukuthi khona lo mkhuleko ukhuleka uzuphuma amafinyela, uphume nezinyembezi, ukhuleke uthi uyaqaqa ukuthi ngqi. Uma ngale ukuthi kanti Jehova ukuphi, ngisabathe ngiyakubiza awuqhamuki. No, izithunywa lezi zala ekhaya zingcoliswa yileli yadlozi elahamba la yolanda lithi lizosusa ukuhlupheka la ekhaya. Manje uma wena-ke Mthandazi uthi uyakhuleka ngaphakathi kwalekhaya, ziyasukuma lezithunywa ngisho zihlambulukile. Uma zithi ziletha izibusiso, qhamuke leli yadlozi. Sesiyayibona-ke ukuthi kungani kuthiwa imikhuleko ithatha isikhathi ukuphendula.
qhamukele liyadlozi elingcolile linejealous. Lizovimba lapha ey'thunyweni. Iy'thunywa, iy'busiso zingafiki kini bala ekhaya. Zingafiki even nakuwe iy'busiso wena othandazayo. Wenze njani? La sifuna isisombululo ke manje. Hamba ke mthandazo uyothola ukuthi yayikhona into enjalo la ekhaya. Usuyahamba ke uyoxolela lesiya sidalwa esabuletha lobumnyama la. Uyamyeka lo ongenwe yilesiya sidalwa. Yileliya dlozi, mangithi idlozi futhi. Uyamyeka lo philayo. Kuyoxolelwa lo ongasekho emhlabeni owalanda lesigameko asiletha la ekhaya. Angazi noma ngiyazwakala. Uyosixolela njani na? Uyofuna ke abelaphi. Ikakhulukazi la sekufuneka besintu ke manje ngoba kuyofunekwa lezi hlahla zokuthi ke manje hlambuluka wena dlozi wasilandela isigameko la ekhaya. Ngoba la indaba la ikhona. Ngoba kufanele ukuthi kusetshenziswe lehlahla ngoba naso sasisebenzisa lehlahla kuze lento ingene la ekhaya. Kufuneka ke manje umlaphi wesintu ke yangena ke manje. Abathandazi bethukuma kancane eceleni. Engene ke umlaphi wesintu ehlanganise imithi yakhe yokuhlambulula isidalwa esasithakatha esingasekho. Angithi isidalwa asisekho phela akasaphili lo muntu. Siyohlanjwa uyena ke umelaphi wesintu uye kowaziyo ukuthi uhlanganisa kanjani bese yakutshela ke ukuthi uma ke so uyasigeza ke manje. Siyagezwa ke lesi sidalwa. Esugezeni ke kusebenza amazwi. Sisazokhuluma njalo ukuthi amazwi adlala a very big role ey'ntweni zomoya. Uyakhuluma ke manje ukhuluma naso lesidalwa. We muntu bani uyasebenzisa njalo ngedirection yomlaphi wakho wesintu. Ukhuluma naso lesi sidalwa, ukhuluma naso uyasitshela ukuthi mina ngiyakuxolela. Angithi umthandazi la ekhaya. Ngiyakuxolela. Angithi ubalekela ini ukuthi asihlambuluke naso ngoba sizobuya siyongcolisa lezi thunywa ngoba sihlezi vele sizodaya. Siyadaya le thunywa. Ukhuluma naso ke uyasihlambulula, ukhuluma konke, uyaqhaqhanyiswa amafindo zibopho. Hlakanipha ke kuleyo process. Ungaxoleli sona sodwa, ungabizi sona sodwa. Kodwa mangabe wazi kuyiso sodwa leso sidalwa leso, uma kukhona ebese enkulumeni yakho kuba nokuthi ke nabanye ababeyenza lo msebenzi wobumnyama balande. Ukhuluma naye lo ohamba phambili. Lesidalwa esihamba phambili esalanda isigameko, uyasibiza ngegama. Landa nabanye nanenza nonke lento. Aba umndeni wala ekhaya uyabazi wena. Balande. Uyenzani? Uyageza, uyabatshela, hlambulukani. Nihlambuluke nigezeke. Qhaqhela amafindo enani wabopha bonke lobumnyama. Niyeke nokungena emalungeni omndeni osaphila ngoba kuyamosheka kuyaphambili. Ngiyanixolela nonke. Ubabiza bonke uyabaxolela futhi uze ubize ngisho nababengathakatha. Angithi umndeni lo. Phela umndeni mude Nkosi yami ukuyale emuva. Ubabize ababekhipha izisu. Sikhuluma uxolela abantu abangasekho njalo. Ababekhipha izisu, ababebulala abantu, ababekhuthuza, ababenenhliziyo ezimbi, ezihlale zibophela abantu, zifungela abantu. Buyani nganeno siyanixolela. Tholani uxolo bese niyagezeka, nigezeke nibe bahle nikhanye. Bezokwazi ukuthi bekhululeke. Uyazi? Emva kwale nkonzo uma nizwa ukuthi kukhona inkonzo yentethelelo yokuthethelela umuntu ongasekho emhlabeni yiyo le. Ngaleso sikhathi kuhlatshiwe la ekhaya ngithi kuhlatshwe
kuhlatshiwe, mangithi nje kuhlatshiwe, mhlambe kuhlatshwe imbuzi, kakhulukazi kuba yimbuzi. Abalaphi besintu bayazi-ke ukuthi kusetshenzwa kanjani lapho, angeke ngiye in details. Kubekwe konke kwenziwe njengoba nibona makwenziwa umsebenzi, usexolelwe-ke lo muntu nale group enye bowuyibiza. Emveni kwalokho azovela amaphupho, uzoqhamuka esehlambulukile. Ngeke mhlambe ubabone bonke, kodwa kuyena yena nqoshishilizi uyoqhamuka esehlambulukile. Ukhona la ekhaya, kufanele kube khona la ekhaya ozombona. Emveni kwalokho nizobona kuyoba khona uxolo ekhaya, kuyoba abantwana abayothola imisebenzi, kuyoba khona ngisho abashadayo ngoba kuhlambuluke lesiya sidalwa. Niyalinda-ke izinto ukuthi zenzeke, akuna push ukuthi siceda ukwenza kodwa yini. Akunama-complain la. Mase nihleli-ke seniqedile, seniqhubeka nomkhuleko. Uyaqhubeka umkhuleko, udlala i-role yawo, uyaqhubeka umkhuleko. Niyobona ngezinto sezenzeka, kanti le yantethelelo enayenza. Akusizi ukuthi nitshelwe ukuthi isidalwa lesi esasingalungile la ekhaya, xosha, likhona lelo gama lokuxosha. Xosha lesidalwa sihambele kude singazongcolisa ley'thunywa ey'hlambulukile. Lalela kumoya wufi, kulungile uzosixosha sizohamba. Siyobuya futhi after 5 years. Nizohlalela ukulibele nixosha. Yingakho ngithi nayi inkonzo eyenziwayo. Ikakhulukazi abalaphi besintu yibo laba abayimasterayo lenkonzo. Lapho Nkosi yami nizobe niqashulwe esona sibopho esakudala sasimile sihluphekisa umndeni. Lezilwane lezi noma ngabe isilwane, mangithi nje lobu mnyama lobu ayebulandile obabudlala la ekhaya buphelelwa amandla. Niyobubona buphuma, ngithi nisele niyakhuleka. Kuningi ngeke ngize ngikubale konke, kuningi ukuthi nizobe nenzani kodwa lokho ukuthola kuphi kumlaphi wesintu. Niyayibona lezo zinto lezi ezazikhona la ekhaya seziyaphuma-ke ziyahamba. Sesixolelekile-ke lesiya sidalwa, sesikhululekile, sesifana naley'thunywa ey'hlambulukile, sekuyisidalwa. Uyazi uze kushiwe ukuthi hayi idlozi lakho lihle, lalilibi. Intethelelo njengoba ikhona nganeno, ikhona nangaphesheya ekufeni ikhona. Sizobuya futhi ngevideo yentethelelo yabantu abasaphila bethethelelana bodwa. Ngizobuya nje nevideo yentethelelo kakhulu ngoba ngikhulunyiswa ukuthi intethelelo iyona iqhaqha ibopho, iyona eyenza iy'busiso, iyona eyenza izinto zenzeke ukudlula umuthi. Ulube lukhuluma ngomuthi, cha qala enhlizweni wehlisa umoya uthethelele. Ikhona enye ivideo engizobuya nayo ekhuluma ngentethelelo. Amen.